Ngibingelele nabangcwele bonke ngegameni elihle lomfeli wethu Jesu. Bazalwane, ukube benihlabelela kanje ngabe sekudala sihambile thina. Manje besibanjwe yikho ukuthi ngeke sihambe emhlabeni lisesenje ningakwazi ukuhlabelela. Manje kuyabonakala ukuthi kukhona la kuyiwa khona. Jaanong go a bonagala go tshwana mo re yang teng. And ney'nsuku zethu sezizincane emhlabeni. Le disuku tsa rona se le dikgutshwane. Hayi cha, siyabonga bazalwana kule ukuthi. Re a leboga baena Good Friday. Ningijabulisile kakhulu. Le nthabisile haholo. Hayi, le khishini iyavutha. Hayi, le kitchening ya. Le khishini. Hayi, kitchening. Ungagcina usuthi hayi, nokudla sengisuku. O ka tla ka dijo se ke go. Ngendlela esengihle ngakhona. Ka tsela eo ke se Ma usongele lapha behlabelela Ha o utlwa o nna ka teng kitchening. Hayi no baba, hayi bayishayile. Hayi le bontate ba e hlaile. Bazalwana, benikuphi? Bazalwane, le kae? Yes, amen. Hayi, siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Re a mo leboga bona. Niyazi ukuthi yini bazalwane? Le a tseba hore ke eng? Uyabona mawufunda nje iBhayibheli O bona ha o bala Bible tse o e bala. likaNkulunkulu. Lentswe la Modimo. Bokunabahlabelelisi Ho ne ho na bazalwane. le babintsi. Labantu kuthiwa noma behlabelela Batho ba nahana ba bina. amazwi abo ahlangana. Mantswe a ba kopana. uNkulunkulu ubeyehla bazalwane. Modimo o Akho ukuthi no ngeke ngihlale la. A re nkeke ka dula ngwana. Abantu bahlabelela Batho ba ngalendlela. bina ka tsela e. Behle. A theoha Modimo. uNkulunkulu akayehliswa imfakazo yenu bazalwane. Modimo ha a tliswe ke bopaki ba lona. Kodwa uma uhlabelela uNkulunkulu akakhoni ukubekezela, uvele nje ehle. And mayehla izinto ziyenzeka. Dintho di etsahala. Ah, Jesus. Bazalwana, iBhayibheli ithi ubonda laseJerusalema belilikhulu kakhulu, mhlambe kokungadlulana imoto eziyi-2. Bible e re bota le le Ubonda lakhona. Empa Kodwa uNkulunkulu wathi basungeze. Modimo a re ba Wathi basungeze, basungeze seven times. Kuthiwa ngelanga lokuyi-7 bazalwane bahlanganisa amazwi behlabelelela uNkulunkulu bazalwane, ubonda laziwela. Le bota la wa. Hallelujah. Manje abantu bazalwana mabehlabelela. Jwale batho ba bina ba esong. Amen bazalwane. Amen, bazalwane. Mabehlabelela Ha ba bina batho ba tumisa Modimo. Mayehla bazalwane. Umunye nomunye uthola into yakhe. Uthola into yakhe. Amadimoni ayabaleka. Batho ba abaleka. Igazi iyabaleka. Yawa. Uyazi abantu bayaphola. Batho ba fola. Esabe. Hallelujah. Jesus. Abantu abapholiswa ukubeka izandla. Batho ha ba fodise go beya matsogo. Abantu bapholiswa uNkulunkulu. Batho ba fodiswa ke Modimo. Mayehla Ha a theoha Modimo. kunezinto ezenzeka. Ho na le ntho tse etsahalang. Okay bazalwane. Okay, bye. Angiqaphelana masinyane. Ha ke qeta le ka pelenyana. Cha bazalwane, niyazi ukuthi mina angiyena umuntu ochitha isikhathi. Le a tseba nna ha ke senye nako. Ngizoshaya nje kafishane. Ke tlo tla kgutshwanyane fela. Nicishe nangikhalisa. He le batlile le ntibisa. Amen bazalwane. Anelunganga, nikhalisa abafundisi. Hayi abaloka baena le lisa baluti. Hayi ibambe njalo baba. Hayi sore jwalo ntate. AkuZulu. Hayi ntate Zulu. Shaya isicathamiya. Hayi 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 hayi. Siyabonga bazalwane. Re a leboha baena. Ake ngiqale la bazalwana. Ha re qale mola baena. Ngisheshise masinyane. Ke phakise ka Ubaba pelenyana. uMaphumulo eze ngaphambili. Ntate Maphumulo a tle ka pelenyana. Eze ngaphambili ubaba uMthethwa. Ntate Mthethwa. Eze lana usibali uNgubani Ntate eze lana Sibali phambili. Ngubane a tle ka pele. Ngifuna ukuthi nifole la. Ke kopa hore le eme mona. Ngifuna ukuthi nifole lapha. Le eme mona. Mema Station. Mema Station. Tlo ka pele le wena. Tlo ka pele le wena. Le mme Thando. Le mme Thango. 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 A tle ka pele. Le mme Mandlovu. Mme Mandlovu. Ya. Mandlovu. Bazalwane. Baena. Manje uNkulunkulu ufuna ukubasela uSathane isihogo. Modimo o batla ho etsa Satane dihele. Bayakholwa namhlanje. Bayakhiwa kajeko. Abafundisi laba. Ke baruti bana. Loya umvangeli lo. Yona ke moevangeli. Uhamba emahlathini. O tsamaya lehlatheng. Ke maevangeli ka mona ba tsamaya Free State. Abavangeli ba hambe Free State. Ke batla hore o besetsa Satane mo. Ngithanda ukuthi ngiyofesela uSathane umlilo. Batho ba pholoswe. Abantu basindiswe. Ke ka hona re le behang matsoho jwale ra- Kungakho sibeka izandla. Amen bazalwane. Amen. Niyazi ukuthi bazalwana uSamson uke wayenzani? Le a tseba hore Samson o ile a etsang? Waqala impi enkulu kakhulu. O ile a qala ntwa e kgolo haholo. Wabamba impungutye. A tshwara phokojwe. Diphokojwe, yes. A tshwara diphokojwe. Wa tshwara diphokojwe. Wa bamba impungutye. Wa di kopantsha ka mehatla. Wa zihlanganisa ngemisila. Wa laita ka mollo. Wa laita mollo. A laita mollo. Uma abasa umlilo. Tsa baleha diphokojwe. Tsa baleka zonke le Ditjha. Zasha. Tsa kena masimong. Tsa kena masimong. Amafilista. Amafilista. Tsa tjhesa dikolo. Tsa tjhesa Masimo a bona a tjha. Amasimo a washa. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Yini into abeyifuna lapha uSamson? Yini ayibatla mo? Ubefuna ukuthi uyazi ukuthi ukhona ozothi hayi uSamson. Samson. Manje baphume bayomlanda azokwazi ukuthi abaqede. Azobaqeda. Manje uyabona khona manje njengoba beqoshwa kanje nami ngithi sibasele uSathane isihogo. Bayagqoshwa manje ukuthi bahambe nomlilo. Bahambe nomlilo. Ba tsamaye ka mollo. Okay, ngithi ngibakhulekeleni ke bazalwane. Siqede. Lumoya. Modimo Ntate, Modimo. Phezu kwabantwana bakho, buso wakho, umsebenzini bazi gama lakho. Thela umoya, Thela umoya oyingcwele. Phezu Bazalwane. Ngifuna ukushaya nje kafishana. Ke batla go tla kgutshwanyane. Ngoba abantu bayahamba. Gobane batho ba tsamaya. Ngifuna ukuthi ke siqhubeke nencwadi kaJakobe. Jakobe. Jakobo. 3 sizoqala ngo-12. Jakobo chapter 3. Siqhubeke incwadi ya last week. Ngiye ngayishaya nje kafishana ngayiyeka. Kodwa manje kufanele ukuthi ngiqhubeke. Bazalwane, manifuna ukuhamba noNkulunkulu. Ha le batla ho tsamaya le Modimo. Yekani indaba. Tlohelang ditaba. Amen bazalwane. Amen baena. Hlukaneni nendaba. Tlohelang ditaba. Evangelini bazalwana thina masisafika la evangelini. Evangelini ha re sa fihla rona. Kwakuthiwa umzalwana mayefika la ematsheni. Ho no thwe mozalwana ha fihla mo matjeng. Umzalwana mayefika kuwe. Mozalwana ha fihla ho wena. Mayefika nje yengena umnyango. Ha fihla kena monyako. Engakabingeleli nokubingelela. Ha dumedise le ho dumedisa. Uvale umnyango. O kwale lemati. Niyavuka niyathandaza. Le kgumama fatshe le a rapela. Amen bazalwane. Amen baena. Kusho ukuthi ngamanye amagama nibonga uNkulunkulu ukuthi umgcinile aze afike emzini wakhe. Ka mantswe a ba leboha Modimo. Ngamanye amagama nitshela uNkulunkulu ukuthi kufanele ukuthi njengoba efikile akhulume indaba zokukholwa, angalethi indaba bazalwane. A se ka tlisa ditaba tsa leleme. Amen. Mana ngamema nje uNkulunkulu nakuka nathandaza noma ngabe ubefuna ukuzokutshela indaba bazalwane, kodwa ziyaphela mase nimema uNkulunkulu ziyaphela indaba. Kusho ukuthi mani mmeme uNkulunkulu i-topic iyashintsha. Topic iyashintsha. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Mawuyenza kanjalo, amen bazalwane, uzohamba naye. O tlo tsamaya le Modimo. Izothi mawuhamba E tla re ha o tsamaya, ahambe naye. a tsamaye le wena. IBhayibheli ithi bazalwane, Bibele e re baena, singafani nezwe. re se ke ra tshwana le lefatshe. Inkinga bazalwane Bothata baena yabazalwane, ya baena, uNkulunkulu uhluleka ukuhamba nabazalwane. Modimo o hloleka ho tsamaya le Ngoba bazalwane. abazalwana bathi basindisiwe. Bazalwane ba re ba pholositswe. Kodwa bayizwe. Empa ke lefatshe. Thina sathola ivangeli bazalwana okuthiwa kuthiwa malingene phakathi. Re thotse evangeli ha o kene ka hare. Liphumela ngaphandle. E tswela ka ntle. Amen. Kubonakale yini Kubonakala. inkambo yakho. Metsamao ya hao. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Ngisho noma uthulile. Le ha o thotse. Ungashumayeli lutho. Usashumayeli. Kodwa kubonakale inkambo yakho. Kubonakale ukuhamba kwakho. Kubonakale ukukhuluma kwakho. Ukuthi lo muntu usindisiwe. Hayi ukuthi uma uhlanganyele nabantu abangakholwa ukhuluma izinto zezwe. Uma uhlanganyela namakholwa. Le makholwa. Hey. Abantu bazalwana bathi basindisiwe. Batho ba re ba pholositswe. Kodwa uma uthi uyababheka bafana nale nto leyo kuthiwa khabithu. Thina siyabona ke lenwabo. Bashintsha amakhala. Maye la ku-green khona uba green. Maye la ku-grey khona uba grey. Amen. Amen. Chameleon spirit. Amen. Amen. Yaphela. Amen. Amen. Mawusindisiwe bazalwane, usindisiwe ngisho noma ufika kini, usindisiwe. Kufanele ukuthi bazi ukuthi awuhlanganyeli nabo ezintweni zabo. Bafanele ukuthi bazi ukuthi usindisiwe. Amen. Yes, amen. Fanele ukuthi bazi ukuthi ah lona ma kuyenzwe kanjena. Mina ngumama mangifika ekhaya uze athi hayi wena ngoba awukudli lokho okudla ukuthi sikuhlabele inkukhu. Umane udle inkukhu. Umpe uje khuhu. Ngoba yithe mangilithola ivangeli langishisa ngahamba ngayobatshela ekhaya ngabahlalisa phansi ngathi sengithole ivangeli manje amadlozi ngeke mina imali yami ngeke ngisayikhipha ukuthi umuntu wayetshwaleni ngayo ngathi angisahlanganyeli nani manje uvula amathuna niyenzani niyenzani mina angisayi emathuneni. Amen. Ngamtshela umama wami ngifakazela yena ngithi angisafeli njengoba ngila ekhaya ungeke ungibone ngisengihamba nomuntu lana lutho sekuhlukane nobufebe impumalanga nentshonalanga. Yes, amen. Amen. Jesus Christ is the Lord. uNkulunkulu wangisiza bazalwane. Modimo a nthusa baetsong. Wangisiza. A nthusa. Bazalwane, uyabona abazalwana beye bathi hayi mina ngiphuphile. Nna ke lo. Ngiye ngaphupha ngi Ke ile ka lora. ngihamba nomuntu ngaphupha sengilele naye. Cha, mina uNkulunkulu ungisizile. Yeah. Amen. Angiphuphi mina. Ha ke lore. Yes, amen. Angiphuphi. Ha ke lore. Kunjalo. Uyabona uma ngabe kuyenzekile bazalwane ukuthi ngiphuphe. Hore ke lore. Ngiyaphupha mhlawumbe nginaye kodwa kungayenzeki lutho. Angisho ukuthi bazalwana maniphupha niphupha nje amandla asemanzi ukuthi anikholwa. Niyakholwa. Kodwa uSathane bazalwane kufanele ukuthi niyazi ukuthi uyabona uSathane uma umhlula emini kodwa ebusuku uzofika. Usiku uzofika. Ngasemaphusheni uzofika. Ufika kanjani? Kodwa akusiyisono bazalwane esingayenzi ukuthi ungangeni ezulwini ngoba wena uphuphile. Wangilorile. Ngoba impi bazalwana ilwa physically ilwe ne-spiritual. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen bae. Kodwa manje sibekelwe ukuthi uSathane simnqobe. Re beetswe go Satane re mo hlole. And sinawo lawa mandla. Re na le ona matla ao. Asiwaceli bazalwane. Asicele amandla. Ha re kope matla ho Modimo. Sinawo. Re fuwa matla. Amen bazalwane. Sinawo la mandla. Re na le ona matla ao. Amen. Fanele ukuthi bazalwana siqinise. Re tshwanetse le hore ba na le tsebe. Nala sisebenza khona sibatshele ukuthi sisindisiwe singabazalwane, sisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Mawufuna ukusibiyela kufanele ukuthi usho abantu abaseduze nawe bayazi ukuthi usindisiwe uthole ivangeli. Ngafika le ePetersburg bazalwane. Ngafika le ePetersburg ngiye yokontraka. Ngafika khona bafika bamnika abantwana abaphuma abapase matric. Bamnika 10 yamantombazana nje amama. Wafa nosebenza nabo la. Wafa sebenza nabo. Wasebenza le bona. Ene sisebenza le bazalwane bemkhuphula ipipe esuwa line. Le ehlathini le majukujukwini ngikhuphuka nayo ngiyiletha ezindlini. Ngelinye ilanga Ka letsatsi le lengwe. ithe masifika nje emini Itse ha re fihla tje motshehare. hoseng itse ha re fihla Masifika nje ha re hoseng. qeta ho tshwara meeting Masiqeda phambi meeting. ba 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 nka dikgarafu Ba thatha mašoba. ba ya mosebetsing Ba ya mosebetsing. Ka re, "Hey, ho." Ngathi mane mane. Ehlong kwami. Wozani. Ya, umuntu mfazi. Hlalani phansi la. Bahlula bangimamela. Bathula bangilalela. Ka re le a tseba gona ke eng? Ngathi mina niyazi ukuthi yini. Ngwana wa Modimo nna ke. Umntwana kaNkulunkulu mina ngisindisiwe. Ene ke a le kopa. Ene ngiyanicela. Gore le ka mohla o le mong. Nami lale lodwa nje. Se ka ba la nahana hore ke tlo ratana le lona. Kaofela ha lona le le teng. Njengoba ninje nonke. Ke ntata, ke foromane ya lona, ene ke ntata lona. Ngubaba. Ke le se ka ba la ke sebetsa late. Ngicabanga ukuthi Wa re o batla wa clean-a ntlong ya ka ke a i-clean-ela, ntlong ya ka ke a iphehela, ntlong ya ka ke a ikalolela. Yes, amen. Amen. Ke ne ke batla hore ke i-cover-e. Bengifuna ukuthi ngizikhave, ngizikhave. Ke i-cover-e. Ngizikhave. Hore ba tsebe hore na ke Ukuthi motho wa jwang. bayazi ukuthi ngumuntu onjani. Ne ke na le right bazalwane. Bengina Ne ke right bazalwane. Ka re, o one ka re ke batla hore a clean-e mola ntlong ya ka, ha qetile, a itshwaballe mola. Ba control-wa ke nna. Ba control-wa yimi. Ba tlokwa ke nna. Ba tseba ke nna hore ba ba kae. Yimi. Empa Modimo o ile a nsenolela ntho eo, a re, ba bitse. O ba jwetse kaofela ha bona. Wathi batshele bona. Ka re, noma ningahlala phansi, nifuna imilenze ngibona amaphendi wenu, ngathi anginandaba nawo. Amen. Amen. Ngathi anginandaba nawo amaphendi wenu. Amen. And ngeke ngize ngithandaze. Inkinga latana le lona le bana. No. Omunye bazalwana ethe mase ngihamba. Emunye ithe sekiqedile. Sengiqedile. Sengiqedile. Wangibiza. Angibiza. Mangifika wathi. Hakifika wena. Wathi ubuyaphi wena? Uzwa wena. Umfundisi wakuyini ngathi hayi. Angiyena umfundisi mina ngumzalwane. Kana hakimu ukuthi ngimzalwana fela. Wathi la umuntu ufika ekholwa ahambe engasakholwa. Abafundisi ngikhuluma ngabafundisi ngathi wena uthi awuyena umfundisi. Wena mwana. Amen. Ngathi hayi ngane yami mina sengiyahamba. Kare nna ngwana ka Ngiqedile umsebenzi. Ngiqedile umsebenzi. Ngiqedile umsebenzi. Ngiqedile umsebenzi. Yena uNkulunkulu ufakazi ukuthi angizange ngihalele noyedwa la. Amen. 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 Wathi uyazi ukuthi yini ene umzeke lo ekhuluma nami. Wathi hey kudala, wathi kudala ngithandaza. Are ke kgale ke khunama. Kudala ngikhothama. Urabisha. Ngikuthandazela. Bengithi ngelinye ilanga Nikireza silimi. Uyosibona kuleli. Hey. Athi hayi uhlulekile manje sengiyahamba. Kodwa imfihlo bazalwane engifuna ukunitshela yona. Ngithe mangifika lapha. Wathi hey uyabona la kufanele ukuthi every udlulise nje iviki. Iviki lesibili 3 days. Umthandazo. Ustate Monday, uthi Tuesday, uthi Wednesday. Bengiyenza kanjalo bazalwane. Ngithandaza edwaleni, nginedwala lapha ngithandaza khona. Ngaqoba. Amen. Ah, Jesus. Abesifazane. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Bazalwane uyabona thina Wabona lona amadoda banna mase nanqoba la ha re ka hlula ka mo kulaba ho ba basadi bo Eva bo Eva songena ezulwini. Re tlo kena lehodimong. Abafana nabo Ba tshwana le bona. Mabanganqoba la Ha ba ka hlola mo kubosisi ho ba ausi baqedile. ba feditse. Lo sisi kanjalo mabanganqoba la. Le bo ausi ha jwalo banyana. Lo mama kanjalo mabanganqoba Le la. bo mme ba hlole bofebe. Entshebeni. Ao ka mona. Hayi banqobile. Ba hlotse. Amen. Amen. uNkulunkulu uyenze ngabomu lokho bazalwane. Modimo o entse ka bomo ho ba. Ngoba akekho bazalwana umuntu Ha hona motho ozongena a tla ezulwini kena hodimong enganqobanga. a sa hlola. Izulu bazalwana liyasetshenzelwa. Le hodimo le a sebeletswa. Bayibonile lento lena abantu mabehlabelela. Ba e bone ntho ena Bathe batho ba bina. awungenwa mahala. Ha ho kenwe mahala. Amen. Nganqoba kanjalo bazalwane ePietersburg Ka ngabuya hlola ha jwalo Pietersburg baena. ngaqhubeka nevangeli Ka qhubeka ka evangeli. until manje. Ho fihlela kajeno. Ivangeli bazalwane esaseyilo leli. Evangeli sa ntse le ya lena eo. uNkulunkulu ngibekele lokho bazalwane. Modimo o beetse seo Ukuthini? baena hore. Ukuthi ngibheke bazalwane ngilizwe noma nifakaza. Ke le utlwele ha le paka. Mase nishintsha Ha ivangeli se le tjhentjha evangeli. nifaka i-custard. Le kenye di-custard. Nifaka ojelu Le kenya dijele. ngilizwe Ke le utlwe. nginikhuze Ke le kgalemele. ukuthi la Hore mo kusematsheni ke majele. amatshe akhona aqinile bazalwane. Lejwe la teng le tihile baena. Amatshe akhona afanele ukuthi angene A ngaphakathi. tshwanetse ke le ka hare. Ma esengenile A ngaphakathi kene ka hare. amatshe bazalwana ngisho noma ungaye etoilet awaphumi. Noma usowufike emasontweni Le ha o fihlile dikerekeng. babe kunika i-chance nyana encane ukuthi ufakaze ufakaze amatshe kuthiwa heyi wena uzophitha ibandla. Thina asinandaba bazalwane nebandla elikhulu, kodwa sishumayela iqiniso likaNkulunkulu ukuthi abantu bafe baye ezulwini. Ba ye hodimo. Asinandaba nebandla elikhulu, Taba le phutheho e kgolo. kodwa sifuna ukuthi abantu basindiswe gelekeqe. Sikhuluma iqiniso, umfundisi athathe iBhayibheli lakhe aphume ahambe abone naye ukuthi no lana Mona a ka tshwanela. Yesabe. asifuni ukuthambisa, Ha re batle ho thabisa. asifuni ivangeli elithanjisiwe, asifuni ivangeli elisoft, sifuna ivangeli eliqinile bafundisi, eliqinile elikhipha umuntu ezonweni, elenza ukuthi no umuntu maselingenile anyanye isono. Yinto bazalwane eseyishumayela Ke yona evangeli e re rerang eo. futhi ngeke lize lishintshe. Hayi Ke ya tjhentjha. Hayi mangisaphila Ao, bazalwane, ha ke sa phela, ha ke sa khohlwani ngeke lishintshe, Lebala, lebala, lebala. ngeke lishintshe. E ke ke ya fetoha. Siyawuloko siliqinise njalo, siliqinise njalo, siliqinise njalo. Umuntu uyophuma ngomnyango, Motho o tla ka monyako. wona lo angene ngawo A keneng ka ona, uyophuma ngawo. o tlo tswa ka ona. Abantu esiwuhamba nabo, Batho re tla tsamaya le bona. abantu abasimisele, Ke batho ba ikemiseditseng. abantu abafuna ukusindiswa, Batho ba batlang pholoso. abantu abafuna uNkulunkulu, Batho ba batlang Modimo. abantu abakhuluma iqiniso. Batho ba buang nnete. Yibo abantu esiwuhamba nabo endleleni abayomela iqiniso. Ba tla mamela nnete. Yinto esizohamba nayo. Re tlo tsamaya le bona. Cha bazalwane, lana akukhona esontweni. Mona baena ha se La sisevangelini leqiniso. Re evangeleng ya nnete. Asikhona esontweni Ha re bazalwane. kerekeng. Umuntu uma efuna ukusonta Motho aya a lapha batla ho kereka. oRoma lapha ngibuya khona. A ye bo Roma bo church mo ba tswang teng. Eh, bo church. Lapha umfundisi wakhona Mo moruti wa teng ufunda iBhayibheli eyi-one. o araba Bibele le one. Ngalesikhathi efunda iBhayibheli la, Ha nna ke bala Bibele mo. abanye bathi Ba bang ba re, ngoba bafuna ukuya etshwaleni Ba batla etshwaleni. mabe esontweni Ha ba ile bathatha amabhiya bafaka ba nka kuzifriza. dibia. Manje umfundisi mayeshumayela kakhulu njengoba ngimile la bathi hayi angabe sededile ana amabhiya manje idifriza iyawabulala. Ya bla dibia tsa rona mara. E bolao. Manje la Jwanong mo ayikho lento leyo. ha eyo ntho eo. Lapha eRoma bazalwana ophuma umuntu ngathi uyochama kanti uhambile. O tswa ekare o lo ya ka ntle toilet ga ke tsamaye. O nyorile. Thina siyajabula masela bazalwana. Rona re a thaba re. Ukuthi bazalwana hayi ube mnandi ake nishayele izandla. Siyabonga bazalwane asiye ezwini. Ngifuna ukuthi uma ngiqeda la omunye angivulele uGenesis. Genesis 17 siyogcina khona. Yilo engizovala ngalo bese siyahamba. Ngifuna ukuthi u-12 ashaye sengiqedile bazalwane. 25 to manje 12 o'clock sengiqedile. Fundani. Fundani bafundisi, khulekani nifunde. Baba busisa inceku yakho, izwi lakho luphila, izwi lakho lungilona. Sivule indlebe sizwe lokho umoya wakho okushoyo ebandleni. Ngegama likaJesu siyakhuleka Nkosi. Amen. Ngikhulumile bazalwana ukuthi nje ngithe sifunda kuJakobe, Jakobe 3 sizoqala ku-12. Ngizonitshela ukuthi ngiyenzekani. Masuka lapha siya kuGenesis 17 verse 1. Sihloko sithi izono zolimi verse 12. Umkhiwane Bazalwane bami, ungaba namandla yini okuthela izithelo zomnqumo noma umvini amakhiwane amanzi? Hayi ayizwakali into yakho. Angizwa mina ukuthi uthini. Verse 12. Umkhiwane bazalwane bami ungaba namandla yini okuthela izithelo zomnqumo noma umvini amakhiwane na? Amanzi kasawoti angeveze amnandi. Na bana beso, sefate sa feige se ka beha ditholwana tsa mohlware na? Kapa morara o ka beha difeige na? Le hona ha ho sediba se ka kollang metsi a babang le a monate. Amen bazalwane. Amen. Le nto lena bazalwane ikhuluma ngomzalwane. Ntho ena e bua ka Ukuthi Modimo. umzalwane Hore ha moena ufanele ukuthi a-decide ukuthi tshwanetse uma ngako hore a ikgethele hore o eme kae. angagqamalazi. A se ke a tla- Ngoba abanye abazalwana bagqamalazile. Ba a takalatsa. Amen bazalwane. Ingakho ngithi no umuntu mayehlele nabantu abakholwayo uyakholwa lo muntu. Kodwa mayehlele nabantu abangasindiswanga naye akasindiswanga. Yena ha pholoswa. Ufanele ukuthi uyabona uma ukholwa ufanele ukuthi udecide ngempilo yakho ukuthi uma ngapha emakholweni or uma ngapha kulabantu abangakholwa ukhuluma iqiniso uthi ngisindisiwe, ubatshela iqiniso uthi no mina ngisakhuluma izinto zezwe Ntho tsa lefatshe. Ezike. ziyakholwa zingcolisa wena, azingcolisi omunye umuntu. Umoya oyingcwele wophakathi kwakho uyaphuma, uyahamba, ngoba manje usophumile wena usezweni. Manje umoya oyingcwele uyaphuma, ngoba uNkulunkulu, bazalwana, uJesu, njengoba simamukele uthi uhlala kithi, nathi sifanele ukuthi sihlale kuye. Manje akakwazi ukuhlanganyela. Hey, Jesu. Hallelujah. Siyabonga. Ma ukhuluma izinto zikaSathane, Ha o bua dintho tsa Satane, umoya oyingcwele uyaphuma. Moya halala wa tsamaya. Uma lapha. O ikenela kona. Amen. Amen. Ma usoqedile, Ha o so qedile, usola, ngoba unembeza, bazalwane, unembeza uyasho. Mawungakhulumanga kahle, uyasho ukuthi kune-something, uzwe nawe ukuthi hayi, ngathi kune-something ephumile kimi. E sa etsang hantle. Manje usofanele ukuthi uyenze njani? Uphenduke. O fetohe, o etsa boo. Usokuluke kasuku. O sokolohe. Hallelujah. Uyabona bazalwana, mangabe singaphenduki endleleni zethu, singaphenduki njalo, amen bazalwana, ezulwini. Ingakho uyabona kumaKorinte, Ke ka hona ho Bakorinthe, kuMatthew ho Mateo 7 verse 21, verse 21. ithi akubona bathi Nkosi, Nkosi, Ha se bohle ba tla ka Morena ba tlo kena. Kodwa yilaba abayenza njani? Empa fela ke ba Abayenza etsang jwang? intando. Ba etsang thato. Hallelujah. Asingeni ngokuthi, bazalwane, siye saphakamisa izandla sathi siyamkhetha abe Nkosi ngomsindisi. Singena ngokuthi ngempela ngempela sithintithile amazeze kaSathane. A Satane. Masithembeka kuNkulunkulu, Ha re tshepana ho Modimo, kufanele ukuthi uyabona ngomthetho nje wasezulwini, kufanele ukuthi uzihlola njalo. O tshwanetse motho a every jwalo. day, hayi ukuthi uzihlola ngesonto. O itekole ka Uhlola nje every day ukuthi namhlanje akukho la ngiphambanise khona uNkulunkulu. Amen bazalwane, ngoba umzuzu nesikhathi awazi ukuthi uzohamba nini emhlabeni. Uzolinda umfundisi ukuthi uyohlangana nomfundisi, uhambe ngalosibili or ngalosihlanu. Ma ufika ngale, utholakala ukuthi no, awuzange uqalise ukhona, ngoba ubelinde ukuthi no, ngizohlambuluka kumfundisi. Manje isonto alizange lifike, usowuhambile. O so tsamaile. Hallelujah. IBhayibhile lithi uzophenywa, ukuphenywa Baebele o tlo phenywa le leng nangaphansi kwelimi. Le ka tlasa leme la hao. Amen. Amen. Ingakho iBhayibhile futhi libuye lithi, Ke haona Baebele e reng lithi ayikho into efihlakele kuNkulunkulu engeke yambulwe. E kekeng ya senolwa. Yonke into Ntho yohle e pepeneneng. Iyoba E pepeneneng. Kuhle ukuthi omunye nomunye Ho hotle hore e mong le e mong akasenzele iqiniso. A iketsetse nnete. Mawukholwa, Ha o dumela, zimisele ngokholwa. ikemisetse ka ho dumela. Amen. Singatholakali, sitholakala kuleya ncwadi le yesambulo, isambulo legcinile. O se ka tholakala ka tshenolo. Lithi abayenza ububi E re ba etsang tse mpe abaqhubeke ha re qhobehe ka bayenza bophelo. ububi kakhulu. Ba etsa bobe haholo. Abasingcwelisayo abaqhubeke basingcwelise Tlhwekisa kakhulu. haholo. Amen. Singatholi sikulelo side, Se ke ya thola re le sebakeng seo lokuyenza ububi. Hore re etse tse mpe. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Abantu khona manje Batho hana jwale ba dibe kodwa ngezono ezingafani. Ka dibe tse sa tshwaneng. Nalo ulimi lethu bazalwana masisekhona fanele ukuthi lisokwe. Tshwanetse le fetohe. Ulimi lakho yikho ukuthi mina bazalwana angifuni ukukhuluma kakhulu. Ha ke batle ho bua haholo. Mina angifuni ukukhuluma Ha ke batle ho bua haholo. Noma ngehlele nobaba ngikhuluma ngaleso sikhathi and uzobona sengihambile ngoba angifuni ukukhuluma kakhulu kuzokutholakala ukuthi no ngiyenze isono. Ubothola senze esibi. Amen. Ngiyabaleka. Ngiyabaleka. Nomlomo wami. Nomlomo wami. Nangabe sikhuluma yinto zikaNkulunkulu sikhuluma izinto zikaNkulunkulu. Mara kodwa once kwaphela. Wafela. Ngiyayitshela ngiyayitshela. Ibhantshi lami ngiyahamba. Ngoba ayisekho into engizoyikhuluma. Ayisana ntho e tla e bua. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Manje lana umfundisi uthi uNkulunkulu uthi kungayenzeka kanjani bazalwana ukuthi emthonjeni wodwa kuphume amanzi amnandi kubuye kuphume ababayo. Akwenzeki. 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 Mina ngiyazi nje ukuthi no umthombo wona ukhona wamanzi amabi and ukhona omunye umthombo wamanzi amnandi kodwa umthonjeni owodwa uphume mnandi nababayo phela ngabazalwana lapha abazalwana bayinhlobonhlobo Babefutafuta. Abazalwane Bayini. Besindisiwe ingakho ubona abantu abaningi bazalwane bathi ayikho indaba yensindiso ngoba babonile ukuthi abantu abaningi basindisiwe ngabazalwane. Amen bazalwane, bayizwe. Amen. Sikhuluma amaqiniso bazalwane. Mina ngitshela iqiniso bazalwane, ngangithanda ngeke ngithande, ngizonitshela iqiniso. Ngizongiphupha nisemathuneni ngilokhu ngisho kanje. Ngizohlukanani nesono. Umzalwana akaphumele ubala. Amen. Amen. Funda. Bala. Siqede siyayehla. Ukuhlakanipha okuvela phezulu 13. Ngubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngobumnene Ukuhlakanipha bazalwana mawuthi uhlakaniphile. Amen bazalwana. Kufanele ukuthi kubonakale nenkambo bazalwana. Inkambo yakho ngisho noma uthulile uhamba nje. Amen bazalwana. Kubonakale ukuthi noma ngempela lo muntu uhlakaniphile. Usahlakaniphile. Hayi uhlakaniphele izono. Hayi uhlale limbi. Amen. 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 Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Nazi ukuthi no ezweni bazalwana athini? Athini amadoda? Banna ba reng? Amen bazalwane. Amen. Athi noma ungahlakanipha kanjani. Ba rra ba hlalefa kae? Wakhuluma isilungu esingakanani. Wa bua sekgowa se se kakang? Kodwa yintombi oyishayayo nami ngingayishaya. Ngwana. And mawuthi uyambheka umuntu olokuthi umuntu wakhona mayebheke kuwe ngathi ubhekile kodwa akubhethele athi uyabona yini intombi oyishayayo mina ngayishaya. Mshapa lena ka mshapa lena. And ngempela. And ka nnete. And ngempela. And ka hore. Ukhuluma iqiniso. O bua nnete. Amen bazalwane. Amen. Manje umuntu ohlakaniphile okholelwa kuNkulunkulu bazalwane uyayiqeqa kwizinto bazalwana ngisho noma ehamba endleleni ngisho noma ekhuluma. Amen bazalwane. Akangeni nje. Hakena nje. Ngithola umzalwane engaphakathi emsindweni. Emsindweni. Lerata. Ukuthi uma usemsindweni phakathi uJesu uthi Jesu o re. Hayi mina bazalwane uyabona le ndaba le yeyipika. Nna ba ene ntho ya dipika. Hayi nisakholwa bazalwane bengingayifuni nokuyiya. Ai, ke sa dumele, ke sa Lento lena dumele. ukhalisa ipika la. Go leswe dipika mo. Uyabona isipika besingilimaza la ngaphakathi. Sepika sena se lematsa ka gare. Sengathi maseshaya ngathi seshaya. Ga se shapa ka se shapa ka gare pelong. Yikho lokho emasontweni bazalwane. Ke ka hona he dikerekeng. Ngoba bengilimazwa yini? Isaye, ke Ile nto lena mabeyishaya ilimaza inkolo yami. Usho ukuthi mangiphuma lapha ngiyezwa ukuthi hayi Ke lemetse. ngathi ingane yami ibalekile. E ka re ngwanaka o tshabile. Manje lena ngempela hayi. Jwale ena ka nnete. Sengayithanda le yakambhadi. Ke a e rata ya moefangedi. Ngoba ngiyithandelani? Ke e ratelang. Ngiyithandela yona ukuthi ayinaso lezazi. Ha e na lerata le etsuwang dikerekeng. Bayadansa abazalwane. Bayadansa. Ba danse. Ba shaye thomolo. Hey, ithomoyile yona uSathane omkhulu. E no Sathane thomolo. Abafundisi uthola baphuma kubo, ubone ukuthi hey labantu ngathi abakasisi. Shele abafundisa ngathi bathwasa. Manje wena uma ungagqumi qumi ngaleyo ndlela usho ukuthi bathi ubuyaphi lo. Ba re o tswa kae o? Athi hayi omunye uzothi hayi wasevangelile dala. Hayi ngikuNkulunkulu bazalwane mina ngiphethe lona. Leli mdala hayi ngiphethe lona. Leli lelu lokuthi umalume Ya thomolo. amabhruku aze ayehlabe la. Hayi O shaye thomolo. angilifuni. A re e batle. Funda. Bala. Isikhathi sami siyahamba tshani manje. 14 Kepha uma ninomhawu obabayo nombango ezinhlizweni zenu ningaziboni Umzalwana bazalwana angabi nomhawu nombango ngaphakathi enhliziyweni. Amen bazalwana. Mangabe zifika lezi zinto uyahlambuluka. Ngoba noma ungahlambuluki kodwa ngelinye ilanga ngiyakutshela ukuthi uyodaluleka. O ka senolela. Noma ungafihla Le ha o ka pata. kodwa kuzodaluleka. Di pepeneneng. Uzuliphathe kahle leli vangeli. Uliphathe kahle, liphathe kahle leli vangeli. Sowalifela bashumayeli, uliphathe kahle leli vangeli. Hey bazalwane. Uyabona leli vangeli bakhona abantu abanqunyiwe. Abanqunyiwe bafa. Abalifele leli vangeli. Bazalwane. Manje thina siyafika bazalwana sidlala ngalo. Le bapala ka evangedi. Kunabantu abafile Ho na le batho bazalwane. ba ishwetseng evangedi. Bahlale besho kuNkulunkulu bathi Nkosi ukube abazange banqume. Amen bazalwane. NoJohane bazalwane wayebheke ukuthi usazophuma edolobheni ebhekile ukuthi mangiphuma la uSathane yimi naye. Ke nna le yena. Mfundisi Moruti. alingafeli esandleni. Ha se ka shwela matsohong a hao. E se ka shwela matsohong a hao. So balecala elikhulu bazalwane. Hobane o tlo ba le molato o moholo. Uyabona thina futhi esishumayelayo. Uyabona uNkulunkulu uyosifaka ngaphansi esihogweni. Uyofanele ukuthi afake uSathane ngaphansi. Kenye Sathane ka fatshe. Azokwazi ukuthi alayitele abantu laba abazoba ngaphezulu. Kodwa thina masishumayela ivangeli bazalwane. Baina. Ivangeli engasilo. Evangeli e seng yona. Sofakwa ngaphansi esihogweni. Re tlo kenywa ka tlase diheleng. Sathane a be ka hodimo ho rona. Sizoba inkuni zesihogo. Re tlo ba dipatsi tsa dihele. Funda la sijampe siye ngale. Bala. Siqedelele u-14. Eh. Nomphango ey'nhliziyweni zenu. Ningazibongi, ningaliqambeli iqiniso. 15. Lokhu kuhlakanipha akusikho kwaphezulu, kodwa kungokomhlaba, kungokwemvelo, kungokwamadimoni. Ngokuba lapho kukhona umhawu nombango, kukhona isiyaluyalu nezenzo zonke ezimbi. Amen bazalwane. Bakhona abantu abathi basindisiwe bazalwane. Kodwa uma uthi uyambheka nje ukuthi unomona. Ho na le batho ba mara ba na le mona. Kodwa uthi ngisindisiwe O re ngumntwana. ke phutso ke ngwana Modimo. Banezinto, uyabona banezinto zasesihogweni Ba na le dintho tsa bengaphakathi ensindisweni. Ekara. Pelo tsa bona. Balengisa lamagundwane. Uyabona akhona amagundwane ahlala la enkonzweni. Kodwa awasindiswanga. Makundwane a pholoswa Kodwa teng ka akhona. A teng makundwane ka. Awasindiswa Ha a pholoswa. futhi angeke aze asindiswe. Hape a ke ke a pholoswa. Manje uNkulunkulu bazalwane asisize. Modimo a re thuse. Thina esoholiba Rona e re holang phuthego. Ukuthi sikhulume iqiniso. Re bue nnete. Abantu babaleke Batho ba balehe. bese sale ngomuntu oyi-one. Re sale ka motho a le mong. Yena lowo yedwa bazalwane. Yena yo a le mong a setseng. Ongena ezulwini ngoba ngempela O umshumayeli. tla kena lehodimong ka nako mo hatetse nnete. Singafuni ibandla elikhulu. Re se ka batla phuthego e kgolo. Elikhipha iminikelo emikhulu. Re khiphe menehelo e Ngoba meholo. sifuna imali. Re batle tjhelete. Cha, bazalwane. A eba Ivangeli sishumayela ivangeli ukuthi abantu bakaNkulunkulu bangene Evangeli batho ba ezulwini. Modimo. Sibahole baze bayongena ezulwini. Re ba hole Yingakho ba sishumayela kene lehodimong. ivangeli. Asishumayeleli ukuthi umnikelo Re ubani. shumaela hore ha re shumaele monehelo. Amen bazalwane. Amen enkonzweni. Amen. Isikhathi sami sishayile manje ngifuna Nako ukushaya. ishayile. Ake ungivulele ngale ke kuGenesis. Genesis 17 verse 1. Genesis 17 verse 1. Isihloko sithi ukuthenjiswa kuka-Isaka 17 verse 1. U-Abrahama eneminyaka engamashumi ayisishiyagalolunye nesishiyagalolunye uJehova wabonakala ku-Abrahama wathi kuye, nginguNkulunkulu Somandla. Amen bazalwane. Le ndoda lena bazalwana uNkulunkulu wabonakala kuyo. Amen bazalwane. uNkulunkulu akabonakali kumuntu bazalwane ohamba kabi. Kodwa mawuyiqeqile bazalwane ukugcina imiyalo kaNkulunkulu, uNkulunkulu ugcina esebonakala kuwe. Ngoba uNkulunkulu usuke ethi lo muntu ubuya O se motho a re lona wophila impilo yasezulwini ela emhlabeni. Amen bazalwane. Ugcina esebonakala kuwe. a bonagale ho wena Modimo. Wabonakala kuAbraham. O tlo bonahala ho Abraham. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Niyazi ukuthi uAbrahama bazalwane Tseba hore Abraham ba eng? kuthiwa Ho thwa mayesakhula ha a sa hola. imncane angazi ukuthi no bebuza umalume wakhe or ubaba omncane or Kapa ntata mnyane. Amen bazalwane. Ngaleso sikhathi Ka bazalwane nako eo Bana. Bekukhonzwa ilanga. Ne ho rapelwa letsatsi. Amen bazalwane. Amen baena. Waba nombuzo bazalwane. A ba le potso baena. Ngelinye ilanga kuyiwa Ka tsatsi le leng ho iwa kuyiwa esontweni. ho uwa kerekeng. Wathi A re. Why sifanele ukuthi sikhonze ilanga? Hobaneng re tshwanetse re rapele letsatsi? Impendulo wayithola ukuthi hayi. O la thola karabo. Ukuthi sikhonze ilanga ngoba ilanga liyasikhanyisela. Hobane letsatsi la re kgantshetsa. Every day Every day letsatsi la re kgantshetsa le dikele. Yingakho kufanele Ke ka hona re tshwanetse re le rapele. Kwabonakala ingathi Hwa bonala ekare uphendulekile. o fetolehile. Kodwa uAbrahama wathi Empa alright. Abraham a re, Wathi alright. A re okay. Amen. I-question yami yile. Potso ya ka ke Yokugcina. ya ho qetela. Manje ilanga lona liyenziwa. Letsatsi lona le entswe ke mang? Liyenziwa. Le entswe ke mang? Wahluleka ukumphendula. A hloleha ho mo fetola. Ukuthi liyenziwa. Hore le entswe ke mang? Ngoba mayethi no liyenziwa uNkulunkulu. Khona ha re Uzothi why sekhonze ilanga singakhonzi umuntu woyenza ilanga. Rapela mo sa etse Wathi hayi Letsatsi letsatsi. sizoya kumfundisi. Wa re tla ho moruti. Sizoya kumfundisi. Sizoya kumfundisi. Sibuze yena ukuthi Sibuze yena. umfundisi uthi Hore moruti o reng? Mabefika le kuNkulunkulu sengiqedelela la bazalwane lezombekezela. Ngiqedelela nje khona la. Baya kumfundisi bazalwane. Baya kumruti. Mabefika kumfundisi bafika babuza ke. Ba botsa. Umfundisi naye Moruti le yena. wahluleka ukuthi ilanga A hloleha hore liyenze ubani. Liyenze. Why balekhona. Hobaneng ba tshwanetse le rapela? Niyazi ukuthi umfundisi kuthiwa wayenza njani? Umfundisi akazange asatholakala esontweni. Wathutha wabaleka. A ja fatshe. uAbrahama wamthola impendulo. Abrahama thola kuNkulunkulu. Modimo. Wathi yimi engiyenze ilanga. Wa re ke nna. Fanele ukuthi nikhonze. A se letsatsi. Nikhonze mina. Le tshwanetse la Hayi ilanga. Yingakho Abrahama bazalwane. Ke ka hona Abrahama. Uye umuntu oqala wokukhonza Ke motho wa ho qala ho rapela Modimo. Amen. Funda. Bala. Siqedelela uthi NginguNkulunkulu uSomandla. Hamba phambi kwami ungenacala. Amen bazalwane. Ngigcina khona la. Ke fella moo. Amen bazalwane. Amen. Ukuthi uNkulunkulu bazalwane ufuna ukuthi nonke njengoba ninje hambani phambi kwaNkulunkulu ningenacala. Nizokhona ukumbona uNkulunkulu eniyenzela izinto. Hayi bafundisi. Hayi amafutha. Hayi amanzi. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu uqobo manihamba kuye phambi kwakhe ningenacala ningenayo inzondo nizombona. Nizombona. Amen. Yabo. Ematsheni bazalwane niyenzela umusa. Matsheng le etsetse mohau. Omkhulu kakhulu. O moholo haholo. Ukuthini? Ukuthi mawusowuzwa ukuthi ngempela ngempela nginomona. Amen bazalwane. Uyosihlambulula usho ukuthi hey nginomona ngaphakathi. Amen bazalwane. Amen. Amen. Kunjalo. Umunye nomunye bazalwane. E mong le e mong baena. La phakathi kwethu. Ka hare ho rona. Fanele ukuthi sihambe. Tshwanetse re tsamaye. KwaNkulunkulu singenacala. Pela Modimo Mangabe re se sifuna izinto. izinto Ha re batla ukuthi dintho uNkulunkulu asenzele gore Modimo izinto a tse dintho asihambeni phambi ha kwakhe re tsamaya ka pela hae singenacala. re sena molato. Manje ngithi Jwale ke- njengoba sehlukana bazalwane Jalo ka re tlo arohana namhlanje kajeko hambani phambi kwaNkulunkulu tsamayang ka pela Modimo ningenacala le sena molato. nizombona Le uNkulunkulu tlo mmona Modimo. ngoba manje ngamboni Ha le sa uNkulunkulu mmone Modimo mina awuma ufika kimi ngizothi nna ha o fihla ho nna ke tlo unani enhliziyweni o na le eng pelong ya hao? Amen bazalwane. Amen baena. Ngoba ma uhlambulukile Hobane ha o itlhapolla baena akwenzeki ha o etsahale o rapele o ska e thola. Kodwa ma unamagqubu unenzondo ngaphakathi khohlwa. Lebala. Bazalwane thina asinandaba noma Bana, noma bana. ningasontwa bazalwane Bona ningafuni le ka ukusindiswa le sa batle ho noma pholoswa. ningasontwa Le ha ka ba la ba mmasonto kodwa empa mina le tsebe nna ngizoyenza sure bazalwane ke tla etsa sure ukuthi ma ufile hore ha o shwele uyokungcwaba. re lo pata. Amen bazalwane. Amen. Uyazi ukuthi ngizabe ngifunani Wa tseba bazalwane. ke tla be ke batlang Ngizabe ngifuna ukuthi no ngiye lapha ngiyokungcwaba and ngizoyenza ukuthi noma ngigqoke kanje ngigqoke isuti ngizothatha ifosholo lapha ngikugqibe mangiqeda ukugqiba mangifika ekhaya ngifike ngigeze ke izandla hlape matsoho. Mangigeza Ha ke izandla hlapa matsoho ngithi anginalo ke re icala. ha ke na molato. Ngimtshelile iqiniso. Nnete wa e tseba. Mangabe uya ezulwini Haeba a ye hodimo, a ye mangabe hodimo. uya esihogweni Ha e diheleng, a ye diheleng, a tsamaye ayongena khona. a ye kena diheleng. Ka Satane.